Le Valentine's Day mfethu ngiyacela uma ngabe unomuntu umenzele konke okufisayo naye akufisayo nangakaze akutshele kona umenzele ngoba umuntu wakho. Angithi wangithola? Kule Valentine's Day nje sinikele ngakho konke. Mawukuthi uyabona ukuthi mhlawumbe uno-500, lowo 500 ukhiphe wonke uwunike umamasi noma uwunike ubabazi. Angithi wangithola? Zibalulekile-ke lezo zinto just ukuthi u-improve i-relationship yakho ukuthi ukuthuthuka nayo mhlawumbe ithi ukuba kuya phambili kancane ithathe esinye i-step ngoba manje kubuhlungu ukuthi ubhizi ulokhu ulala ingane yabantu, ulokhu ulala ingane yabantu awukakaze uyiphe ngisho u-100 randi lo, kodwa njalo uphezu kwayo kodwa awukakaze uyiphe ngisho umleli. Cha, awuzame ukushintsha ukwenza mfethu kulokhu uzama ukwenza ngenye indlela nje ngendlela efanele izinto nje uwulungise nje qobo. Awulungise nje iy'nto zakho nje mfethu ulungise iy'nto zakho zihambe kahle zime ngononina. Angithi angazi uma mhlawumbe iyazwakala leyo nto. Kule Valentine lezayo zama ngayo yonke indlela ukuthi izinto uyazenza umuntu wakho uyamjabulisa, ungagcini ngokumjabulisa embhedeni kuphela. Mjabulise nangoncamunce, umthengele oshokoledi. Babizwa ngani labo oshokoledi? Awuthi angibajwayele oshokoledi, ofelelo losheya. Uyabona iy'nto ey'kanjalo nje, iy'nto ezimnandi ey'shibilikayo, omayogathi, izinto ezithi mazehla ukhohlwe nangokuthi uke emhlabeni mhlawumbe nje ukude le la ungazi khona wena. Ngiyacela-ke mfethu njengoba eyi yazi mfethu zinomsindo nalezi zinto. Ngisabathe ngithi ngiyazama ukunenzela something lababhizi ngani ngale language engayizwa. Ayi yazi ezinye izinto mfethu zibuhlungu kanjani ngoba phela ngiyazama ukwenza la manje sengiyaphazamiseka. Yabo sekumele ngiphume manje ngiyokhuza kuloyo ngicela ngithi, hayi bo, anime ngiyashutha la, ngiphi? Hhayi manje uyabona leyo nto, kuba umsindo nje ngesisuthu. Hhayi. Angisho mhlampe kanjani, yabo kodwa nje angisho manje. Kodwa yizonto engishoyo kule Valentine bafethu mina-ke nje ngoba ngiwumageba P_M_B wale Mgungundlovu kaMgwagwa bafethu, into engizonitshela yona nayi la ikhona. Ukuthi mina ngale Valentine le umuntu wami ngizomenzela into engakaze nami ngiyenze phambilini. Ngifuna nje ukumshaya nge-surprise angakaze ayibone nayo. Ngifuna ngiqale nje ngimgeze iy'nyawo, ngimmasaje, yabo ngimenze ngifuna ukumenzela into angakaze ayibone before. Ngimthengele imoto, ngithi mama shayela la. Athi ezothi anginayo ilayisensi, ngeke ngikwazi ukushayela, shayelwa ngelayisensi. Ngithi akushayeli ilayisensi uwena oshayelayo ngezandla zakho. Hawu kanti wena ufuna kwenziwe njani njalo ufuna uwatshela into eyodwa ithi shayela. Hhayi mfethu awume. Lezi zinto lezi zibalulekile ukuthi uzazi, ayikho into ebaluleke njengale ukuthi uyazi. Kubalulekile nje ukulawula nje ube umshayeli. Ayikho into ebaluleke njengaleyo, especially futhi uma ngabe unomuntu okwazi ukuthi akwenzele izinto njengami. Angithi angithola? Mina-ke mfethu cha angisho kabi, uManhlangulela nje ngiyamthanda nje kakhulu. Hhayi futhi ukudlala, ngimthanda impela nje uManhlangullela la ekhona for sure nawe uyazi ukuthi hhayi lo ubaba wami lo ave engithanda ngokweqile nje kakhulu ngokudlulele. Angifuni ukungasho. Hhayi cha yena-ke mfethu cha yabona-ke nje ngabe ngiqamba amanga-ke lapho uma hlampe khona nje futhi mhlawumpe omunye engimbonayo, cha angiboni muntu. Angifuni ukuqamba amanga, akuyona intando, hhawu mhlampe kanjani, ngizifunela nje umngani mina mfethu. Yabona uma ngihleli nomngani ngiba happy. Akekho umuntu ongenza ngibe happy njengaloya muntu. Ngisho ngakuthiwa ilanga lami libuhlungu mfethu lishona phansi libheke eceleni kodwa uma ngike ngakhuluma naye noma hlampe mesike sabonana waba nami ngalowo mzuzu loyo ngiba happy. Ingakho ngithathe isinqumo sokuthi phambi kwakusasa kule Valentine ezayo le ngizomthengela imoto, ngimthengele umuzi eMhlanga Rocks, ngiphinde ngimthengele umuzi eSandton, ngimthengele iBentley. Ngithi mama le omodo othi uyayifuna ngeke ukwazi ukuthi ungashayela i-omodo ujola nami, engathi ungashayela iBentley. Angithi wangithola? Ngifuna umfake ey'ntweni ngimenzele izinto zangempela angaze uyibone kule Valentine lezayo. Ngifuna ukumthengela umuzi eSandton, ngihambe naye mase edilika lapha ngimvale amehlo ngithi vala amehlo mama ngimbambe kanje, yabona njengawo laba abathandanayo bangempela kakhulu. Ngimvale amehlo ngithi kanje, woza-ke mama sondela-ke mama uzobona umuzi wakho.
or ngingasho ukuthi umuzi cishe ngaphahluka, phela kuphahluka kuma-present, cishe ngaphahluka i-surprise, cishe ngaphahluka kwi-surprise. Ngifuna ukumvala amehlo, mase ngithi, surprise, ngisho njengabanye. Ngifuna ukwenza lokho-ke. Ngiyathemba ukuthi nani bafowethu nizongithakasela, ningafika futhi nani. Nawe nje uma uthi ubheke le video, ungafika ngomhla ka-14 February uzo-celebrate-a nathi. Uyabona ngendlela e-right, mfethu indawo e-grand kakhulu leya. Kobe kumnandi kakhulu, angifuni ukungasho, hhayi cha, kobe kumnandi mfethu, kobe kusinda ungabethole. Sidla nje inyama, hhawu ukuthi inyama ekade yahlala efrijini, cha, inyama entsha ngoba manje sothenga iy'kabhu eziwu-2, angithi uyabona. Siyihlahlele same time, same day, same place. Siyi-braai lapha ngale nto le kuthiwa yini, i-Spitz braai, leyo nto leyo. Sobe siphethe yona-ke leyo nto. Hhawu hlampe kanjani kanjani, ngiyobe ngiphethe lo uManhlangulele, ngobe ngihamba naye. Abantwana komele shuthi basale ngoba phela i-Valentine eyabantu ababili. Laba abanye engizobamema abantu engifuna babe ofakazi ukuthi uMageba ngampela wamthengela umkakhe umuzi eSandton. Ngoba washo uBig Zulu, wathi benolwandlunkulu, ngizokuthengela umuzi eSandton. Ile nto engizoyenza-ke mina manje-ke, ngizoqopha umlando qobo. Into engakaze yenzeka qobo ukuthi umuntu athengele umuntu wakhe umuzi eSandton. Yinto ezokwenziwa yimina-ke lo, futhi kuyaqala ngami, futhi kuyobe kugcina ngami. Lo oyokwenza lokho emva kwami, shuthi lo ufuna angazi ungigibela ekhanda lowo muntu loyo, ngoba imina okwazi ukuthi athengele umkakhe izinto eSandton kuphela. Awukwazi ukuthi wena ungathi nje uwumuntu kazana nje ebese uthatha umuntu wakho umuse eSandton ngaphandle kwemvumo yami. Kuwumina ovule le ndlela yokuthi abantu bangakwazi ukuthi bathengele abantu babo eSandton. Imina owatshela uBig Zulu nolwawo ukuthi ngizothenga umuzi eSandton ngithengele umkami. Uyabo, ngabatshela oBig Zulu ngathi lo muzi lo engizowuthenga eSandton okwami, ngabatshela nanokuthi ngicela ningiculele ingoma. Le ngoma engifuna nicule, ngifuna ifake eSandton. Nangempela ngabonga kakhulu kuBig Zulu benolwawo ngoba le ngoma abayenza ikhuluma nami. Eyami leya ngoma ikhuluma nami, ithinta mina. Imina ozothengela umkakhe umuzi eSandton. Angazi noma kuyezwakalani kule Valentine le siya kuyona. And futhi ngiyobe ngidlala leyo ngoma. Le ngoma ngizoyiqala ngomhla ka-13 ngize ngivale nge-25, ngidlala leyo ngoma. Ekuseni emini ntambama, i-hour ne-hour, isekhodi nesekhodi, mayiphela le ngoma kuqala yona futhi phansi. Leya Big Zulu nolwandlunkulu ethi umuzi eSandton. Ngobani? Ngizobe ngithengela umkami umuzi eSandton. Engizothengela umkami umuzi eSandton ne-Bentley. Yena ubengitshela ukuthi ufuna i-Omoda-ke ngoba bengimubuza nje ngamabomu, akaze ukuthi ngizomthengela. Ngimbuza ngamabomu, baby mathiwa ngikuthengela imoto nje ungathanda yiphi? Uthini-ke yena? Hhayi ngifuna i-Omoda. Ngithi hhe, uyadlala lo. Ungahamba ungathi ujola nami uhambe nge-Omoda. Uyangibona kahle mina. Awukwazi ukuthi ungathi ubambisene nami bese uhamba ngemotshwana. Ngifuna ukuthi uma uhamba nami ugibela ama-Bentley, izinto zamampela. Bayangithi uyangithola? Izinto zamampela, hhayi into yokudlala. Kule Valentine bafethu uManhlangulela nje ngizomenzela into angakaze ayibone naye. Ngizomenzela into ongakaze ayibone phambilini. Kodwa-ke angikho lapho. Wonke umuntu ofisa ukwenzela umuntu wakhe into enhle, shout out kulowo muntu loyo. I-home run bafethu noMageba P_M_B. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa and ngohlale ngahambi ngedwa. Angithi uyangithola, ngihamba nabantu abadala, oMakhathini, oNtshebe bangibhekile khona la. La engikhona bakhona. Bathi Mageba mfana wami sikubhekile. Angithi uyangithola. Kule Valentine sizokulethela yonke into oyidingayo. Khona uzongcebeleka nomuntu wakho uManhlangulela, nidle kamnandi. Abantwana nibashiye, hhayi sizobashiya ngampela abantwana. Asikwazi ukuthi ngathi siya ku-Valentine's Day sihambe siba u-4, 5, angeke. Sizobashiya abantwana, sizohamba siba u-2, laba abawu-3 siyabashiya. U-Ayabonga, uMelokuhle noBomi sizobashiya siyo-celebrate-a ini? I-Valentine's Day. Nobani? No-baby. Ngimthengele umuzi eSandton. Angithi uyangithola. uMageba bafethu, umjito ongahambi yedwa, umjito ongeke ahambe yedwa, umjito ohlale engahambi yedwa. Kufanele afike lephi khona le kaMgwagwa ePietermaritzburg.